Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate swingaxolisa ngeflu voice. Wait guys, kulabo sisi esibuka nabo uthando nesithembu kanye nezingane zesithembu. Osisi, omama, o-aunt, omalume abadala-ke bonke ngapha ngithi sesibuka iy'ngane zesithembu. Wait guys, bengithi mina ngingakhohlwa ukuthi nina ningosisi abadala, ningo-aunt, ningomalume, ningobaba. Kuyenzeka mhlawumbe uma sesikhuluma ngalama-TV shows kudlulele, kodwa ningakhohlwa lokhu. Ngisholani? Ngikhuzile ekuqaleni indaba kaMpilo. uMpilo sengizobeka ukuthi kwenzakalani and angihambisani nalento. Ngizothi nje ngumuntu ongathanda ukuthi makukhula iy'tshalo zikhule nokhula. Angifuni ukukhula nabantu abazofika nento enegative noma ngingakhuluma into enegative. Mangikhuluma indaba yokuthi uMpilo noVuyo bakhulume kanje, sikhuluma ngoMpilo noVuyo, ubudlelwane babo noSkhwiza. Mase uzofaka enye kwenzakaleni-ke guys, ngizama ukuthi be-short lento. uMpilo uvela noma wakhe kule season yesibili yezingane zesithembu, and into evela nayo ukuthi useno-21, kunezinto ekufanele enzelwe zona ey'hambisana namasiko okuqondene nentombazane. So ma nibuka le show, abanye-ke baba nokuthi hhayi uMseleko engamkhokheli uMpilo, engamenzeli izinto because unemali, ubaba unemali. Ngiyakubona lokho. Indaba-ke yaMseleku nomndeni kaMakaMpilo, uyavela uMakaMpilo uzokhuluma, uyasho ukuthi uMseleku akaqedile yini esele nalokhu kokuthengwa kwengane, okuhlenga ingane. Kunamagama amaningi okulobola leyo ndaba leyo, kodwa sayenza ividiyo sichaza ukuthi kwenziwa kanjani. Ngaze ngathatha i-comment engayizi ukuthi le ifitha ngqo lento esiyichazayo. Ifisele kanjalo-ke uMpilo uyabuyela kuMseleku, uyamtshela ukuthi usehlanganile noma wakhe, uthi kuMseleku akunankinga, engicabanga ukuthi uzokwenza lokho kusele. Useyabala kuMpilo ukuthi kunezinto kufanele phela naku zenziwe. Ubuza uMseleku ukuthi useredi ukuthi kube nomhlonyane, because u-Abongwe sibonile bemenzela umhlonyane kuthando nesithembu. Uthi uMpilo naye useredi and afuna ukuthi ehlushwe yizinto mhlampe lezi ey'hambisana namadlozi. uMseleku uthi-ke leyo nto leyo into nje eshiwo abantu, hhayi ukuthi ngoba iyiqiniso ukuthi yenzeke. uMpilo-ke uzoba nomhlonyane, uzoba nememulo. Makuvela-ke sonke lesi story, ngiyanala ukufika khona le comment. Kunabantu abafike kule channel mase bethi kanti ufana nobani, kanti ufana nobani, akwenziwe i-DNA test. Angaze ngiyenze ividiyo guys ngithi uyasolisa kunjani. Angiyena umuntu onjalo. Hayi guys, awungeni nakamakhelwane, sengiyasho ngixoxelani, awungeni nakamakhelwane ufike ubuka ingane mase uthi wena le ngane ifana nobani. Hayi, ngizwe umoya omubi lento, ngicaniye-ke please. Angaze ngikhulume nge-DNA test. Ayikho i-episode yakuthando nesithembu ekhulume nge-DNA test, nakhona kwizingane zesithembu. Nakuba umqondo wakho kuholela lapho musukwenza lana ngicela ukuthi uhlale kule nto engikhulume ngayo. Mase lana enihambe nihleba khona zonke lezi zinto lezi ongasaboni ukuthi cha lokhu ku-sensitive, akusinto ungavele uyibhadlaze nje ku-social media ukwenze lapho. Lana ngicela ukuthi sibe ne-discipline, hhayi ukuthi ngiyanilawula guys. Mangikhuluma noVuyo noMpilo uyaphi kwi-DNA test? Phela yini no-anti bakusasa, nizoba o-anti abaxovayo. Hayi, nenye into awuthi i-comment uyibeka uyicabangele laba bazoyifunda, hhayi wena. Mhlawumpe kuwe uthi uyayibhala uyibone i-right, laba bazoyifunda. Hhayi ukuthi umbono ohlukile ngiyawunqamula, kodwa musukhuluma ngento engakhulumi ngayo. Wavela uMakaMpilo kwashiwo ukuthi nangu uMakaMpilo, uMpilo uyafana noma wakhe. uMpilo uyafana futhi ney'ngane zaMangwa. Sekufanele kube yimi ngihambe ngicinga ngithi uMpilo ufana noba ngiyenzela wena. Akaze kuphume lapha kaMseleko ukuthi kufuneka i-DNA test baney'nsolo ey'thini. Into esiyibonayo ukuthi shuthi izinto abazenzi ngesikhathi, ngoba nangu uMpilo useno-21, kukhona izinto ey'shiwa zingaqediwe.
njengoba beyikhuluma. Nangu noSibini futhi simbone elandela umgudu ofanayo ukuthi izinto abazenze ngesikhathi. NakuSneh kufike la kuba khona umamkhulu okuwumamkhulu owenza ukuthi le conversation izibe khona ukuthi kwenzakalani, uMseleki wakhipha malini, kushodaphi, uSneh ushintsha kanjani isibongo. Asimthole uMseleki ehlenyuka. Ukunalokho ubuya azobuza kumamkhulu ukuthi uSneh-ke usethini. Indlela cishe ukuthi abenza ngayo. Kodwa into engiyicelayo ukuthi mangikhuluma ngento awuyilalele ividiyo ukuze sixoxe into eyodwa kanye. Ngingami la ugijime uye south ungishiye north kodwa ungene ngami ngoba phela manje ufika kwividiyo yenziwe yimi uzokhuluma izinto engingazisho. Injani-ke lento guys? Hhayi, angiyithandi-ke lento engiyenzayo, angiyithandi ngempela. Ngiyathanda phela ukuthi i-discipline sibe nayo noma mhlampe yimi umxovi. Indlela engikhuluma ngayo nginendlela yokuthi ngiya-instigate kodwa anginakile, angisazi, ngiyangidida serious ngoba mina into ebengiyisho baye le Sun City. eSun City uVuyo usebiza uMpilo umtshela ukuthi izinto ayihambi kahle kodwa ufikile. Maye efikile khona futhi afuna ukukulungisa. uMpilo uyadideka-ke naye endabeni futhi zomjolo akakaveli uMpilo nomjolo ukuthi sizothi unaso iseluleko esiqondile. Kwayona-ke futhi leseluleko esiqondile uzothini ngoba uVuyo uney'ngane nobhuti wakhe. Mhlawumbe abantu abadala abanezeluleko ey'cacile. Sikhuluma leyo ndaba. Yasuka-ke kuleyo ukuthi-ke ngibuza ukuthi uma ngafika uSikhiza wakho i-girlfriend kabhuti wakhe ikhulume nawe uzothini? Na guys, nani wrong. Ngisho abangani benu niyabatshela benganilaleli. Ngiyacela-ke niphume kule engayibalanga mina nengayishongo. uMseleki ushilo ukuthi uzozenza izinto zaMpilo, uyamfaka futhi uMpilo ukuthi happy birthday ngane yami, uhlezi futhi emncoma. Akakaze nje athi khona into angayiqondi kahle sekuyini. Hayi guys, ngine-flu kodwa ngithe ngizozama ukukhuluma ngoba ngifuna lento iqhubeke ngoba into eyenzeka la comment section kufika oyedwa belike abanye belandele lokho. Into engizoyenza ngempela manje nizongixova nabantu ngizovele ngidelete. Ngithe inhlamba cha ukuphuma-ke kwinto esikhuluma ngayo ufake yakho exovayo cha. Please, bye.